Noma mina ngine-drama noma ngiyahlanya noma mina engazi ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Wegazi nikuphi? Umfundisi Nyamalala esontweni. Nikuphi? Okay, shapho sizoxoxa indaba. So namhla ekuseni ngiyavuka ngifonela abanye abantwana nje kwabona vele la racing zona nawo athe esontweni. Kwafona igasi enihambile yini bathi cha sikahambi siwaba ngo7. Kufona ngo6 ngithi okay guys zama usheshisa. Cani ngilinde. Bathi banayo okay sokufonela mase sizophuma. Anake impela mase bezophuma bangifonela kwashisa vele nami singaqeda because ngiyakwazi ukusheshisa. Okay, sharp. Sihambe sesontweni ayisifike nje. Bacula benza yonke into kumnandi ba happy. Lapho mina akujabuleki. Akuvumi nje ngijabule ngathi ngalo ngihleli phansi ngibabukela yabo. Okay kushunyayela ukufundiswa in sothola vele sesho phuma ngo11 kahle kahle. Okay emva lokho kushunyayelwe in mase kumele kunikele okay before umnikelo ukukhuluma umfundisi. Shumayela umfundisi afunde iBhayibheli icule ihlatshelela bejabula abantu umfundisi ade ngekho inkonzo yonke ufika ngoba inkonzo sizophuma sizoshumayela thiwa vele usuke ngekho inkonzo usuke ehleli ngali angaze ngizwe lo ndaba leyo. Okay ngingana ngiqhubeke ashumayela umfundisi ashumayela emva lokho ahlale esihlalweni nje unesihlalo sakhe lapha ngathi isihlalo sobukhosi esihle esicobezelayo ayicule mase kuyanikelwa umfundisi ahlale lapho ke ahlale lapho emva lokho bacule bacoya kakhulu behlabelele Nyamalala yana umfundisi esihlalweni Nyamalala umfundisi bejabula abantu bayakekiza abanye bayacula ama worship leaders la worship team iyahlabelela keyboard player I'm like so shocked and ngathi mina ngeto lost lapha yana guys ngathi waNyamalala guys asukumanga waphuma ngabe ngimbonile bengihle phansi ngiba yonke into enzeka asukumanga waphuma guys waNyamalala and abantu bajabula I'm like guys kanjani umuntu waNyamalala nowanjabula banikele bakhipha imali banikele babe phambi kwesihlalo hayibo ngavela ngasukuma ngathi ngiyochama ngaphuma ngabaleka ngabuya ngabashoka lapho bengihamba nabo angifuna nokuthi bangichazele nokuthi kwenzakalani ngizibonele umfundisi Nyamalala hayibo umusonto aseThekwini we guys lapho nje nami ngithake ngibe ingane right because uma uhlezi ethi maniseThekwini aniye esontweni vela ngikhonzi lamasonto akosindisweni kanje because bekuyisonto like athi basindisiwe but mangisekhaya because uma usonto khona ngiyaya ngazi ngithi ake ngiye nami ngibe ingane right because nabo abanye abantu bayahamba ngihamba Nyamalala umfundisi waphela du emehlweni futhi akekho noyedwa exakayo hawema azeyibo angazi kwenzaleni angazi angihlanyi I know what I saw uNyamalalile lo yamuntu nabantu bajabula kwagida bayishaya amathomoyi hayibo hlabeni yazi insuku zokugcina lezi